Thokozani-ke ngani zakwethu, siyanibingelela osukwini lanamhlanje. Ngibingelelwa umkhulu wasemakhosini undaba elixoxwa ngofakazi. Ngibonge konke okuhle okumhlophe ukukhanya ngasimloni nothando. Nginikela nonke nje ama-South Africa amahle emagumbini amane omhlaba. Enhla nasezansi, phakathi lapha eSwatini, koMpumalanga, o-Gauteng. Siyawufika neGoli lonkana elizimiselayo Jehova Nkosi yami, abantu besuka kude, bese sibonga labo abakwazi ukuthatha isikhathi on their leaves bezolashwa kwamkhulu uMakhosi. Sibonga nje kakhulu bezongena ebhodweni baqume baphalaze bahambe. Sibonga nje kakhulu, ngibonga lokho kuhle kakhulu ngani zakwethu. Bese ngithi-ke la, please do subscribe wena nje oqala ukubona le video kamkhulu wasemakhosini. Mkhulu wasemakhosini-ke kusasa u-celebrate its birthday yakhe on the 21st. Kulabo abazokwazi ukuthi kule nyanga or any month engizoba kuyona, but kule nyanga nje kakhulu, labo abazokwazi ukuthenga what I call ama-super stickers, baxhase la esibiza ngokuthi kuyi-fan funding. There's a competition ekhona ekwazi ukubhala ibeke lapho. Kulabo abakwazi ukubhaya those super stickers bawasende, they will get promotion, they will get a certain money ethize if uzongena uyi-fan and uzojoyina as a member of my YouTube channel. Ngithatha leli thuba kusasa nje, as from tomorrow. So as from kule video lena uqale usendele kuthiwa ama-super stickers of super fans, ubhale laphana those only things. Kuzoba nemali ezowinwa, that I promise, but not everyone. Lowo zobe oyi-fan yangempela kamkhulu wasemakhosini, ozokathi mangabe ethole ithuba sidibana naye to any of my social media network, but la kakhulu ku-YouTube engikucela ukuthi nikwenze, buy those super stickers, buy those fan bani super fan stickers and all those stuff. Lowo zobethenga kakhulu noma lowo zobethenga kaningi, ugcine nje Nkosi yami the proof of payment yakho, screenshot it, bese usendelela umkhulu wasemakhosini, yonke into izobe ikhala. Kulabo Nkosi yami bathanda ukucelebrate umkhulu wasemakhosini birthday yakhe, hayi ngizobe ngiyibambile vele kungenkonzo, kuwusuku lwenkonzo, ngizobe ngiyibambe khona. Kothi ntambama-ke awusifike Nkosi yami, bayazi Nkosi yami abalashwa befike la ekhaya bezolashwa. Ngikhuluma ngabantu abafika kanye ngonyaka, ngikhuluma ngabantu abafika njalo abahlazi baziyo bayidedicate-ile ngokubala komkhulu wasemakhosini. Labo abahlezi bathi mabefikile bethi mkhulu sicela sibusisele amanzi, sicele nazi isiwasho ey'thize esizaziyo zala ekhaya, sicela ukuthi nokuthi. Laba bathi mabefike la ekhaya kuphekwe isiwasho, noma befike bethi mkhulu nayi imali yesiwasho sambe yopheka sidliwe ngalolo suku. Bayasazi-ke isiwasho esidliwa la ekhaya ngani zakwethu, esiqale nje kulo nyaka. Thokozani-ke ngani zakwethu, umkhulu wasemakhosini lo, undaba elixoxwa ngofakazi. Unoyigemegeme ufungele ngani zakwethu, kuningi engisazonenzela khona. Noma uma kukhona la umuntu ubuye ungezwa ngakhona kahle, ubuze, unganqeni Nkosi yami. Uma ukuthi mkhulu inkulumo angiyizwanga kahle la, ubuze nje, ngophinde ngishaye ividiyo ngikwazi ukuthi ngikuphendule as a fan yami. Thokozani-ke ngani zakwethu, sibheka nabantu abasuke bezokhomenta ngokuyikhona.
Umkhulu wasemakhosini-ke leyo ndaba enhle uxoxa ngofakazi. Umoya lovunguza ukuthanda kwawo. Kusasa-ke sabe sibraya inyama ntambama. Kulaba abazobe bekhona cha, hhayi akunankinga umkhulu wasemakhosini bengafika kodwa ntambama uma kuphuma inkonzo kusho ukuthi uma kuthi nje 4:30 kuya lena, hhayi impela. Especially-ke kulaba abaseduze nalabo nkosi yami abaney'nyawo ey'lula, inkinga ayikho ningasondela. Angikho ndawo phela ngikhona la emagcekeni akithi, ngikhona la emagcekeni impela. Kudliwe nje isiwasho uma kusase-early ufone ubuze kumkhulu ukuthi isiwasho siyini mkhulu, into ekanjani, ngizokutshela ukuthi phatha sizoba siningi. Nawe uzothola ukuthi usizakala ngoba siba losizo oluningi kakhulu. Inyama kuyabraywa, kuyadliwa, uphathe nje no-Coca-Cola ube mningi laphana unemenade. Thokozani-ke ngane zakwethu, umkhulu wasemakhosini le ndaba elixoxa ngofakazi. Sibonge, makube kuhle, makube kuhle. Kuningi engisazonilethela khona, ama-live video episode, ama-video and some short videos. Yize ngekho too professional for short videos. Lungile wona ama-video lawa and nabo-live. Kulaba abazo-engage kakhulu ko-live bami and buy those super stickers, especially ko-live. Or if they feel like funding umkhulu just to thank nge-knowledge nangolwazi. Kodwa makube sothandweni lakho awuphoqiwe. Awuphoqiwe nhlobo. But kulabo nalabo abazokwazi, it's a rule nje set-up-ile la kwi-YouTube studio yami. Yonke into bazokwazi-ke laba abaye bebone la bengibasevile amagama abo okusho ukuthi bama-customers esengikwazi engiwathatha njengomndeni wala ekhaya. Abazi umkhulu noma ephatheke kabi noma kukubi noma kunjani njani. Labo bayaye bebone uma ngisenda-ke izinto ezinye ngisuke ngi-screenshot kade ngitshela ukuthi abalandeli bami nakho okunye kusazokwenzeka naku-Facebook page yami lapha. Ngeke ngisho nakho kusazokwenzeka ku-YouTube. Ngithanda kakhulu-ke mina ukugxila kakhulu la ku-YouTube. Nakhona noma ngibuye nginyamalale as umuntu othanda ukuhlezi esebenza esiza abantu. Angeke ngafana nomunye umuntu, ungangifanisi nenyanga yangakini, ungangifanisi nomkhulu wangakini omkhonzile, noma nogogo wangakini omkhonzile, noma umthandazo mbani. Ngiyimina nami engiwakithi. uJehova nibusise, inkosi nibusise, ninonke. Sekhona sazohluba sazoqhuba nje i-content. Thokozani, makhosi, ndawonye. Celebrate nani birthday kamkhulu makhosi kusasa 21 zika-August, 21 zikaNcwaba. Senawubuza ukuthi iminyaka mingakhi, ngiyakunitshela on my next video. Thokozani.